Umhlaba uzokumangaza, ngiyakutshela. Abanye bangishiye ngibambe ongenzansi, yazi. Abanye bangimangazile, ngihlulekile ukubasiza. Somandla, usiyobasiza. Ngisehholo lomphakathi, ulayini mude, angiboni ukuthi ngiyobasiza bonke. Lalela, uthi omunye kumina, sengize ngamila izilonda ngaphansi kwezinyawo, uthi angisagijimi kanje, ngijahana nephupho lami, akuselula ukuthi ngilifice. Ngasuke ngabanjezela abangani, ngifuna ukubajabulisa, ngakhohlwa eyami injabulo. Namhlanje iphupho lami sengilibukela buqamama liyangishiya, ngikhasa ngamadolo, umthwalo osemahlombe wami uyangisinda. Kade babengiduduza kusaphethe ubaba kaDuduzani uJacob Zuma, ungazi ukuthi bangiduduzani, bethi ukubekezela kuzala impumelelo, kodwa mina sekwangikhanyela bha ukuthi ukubekezela lokhu kuyisifazane, ngoba ikona okwazi ukuzala impumelelo. Ukube nami ngumuntu wesifazane, mhlawumbe ngabe ngiyazizalela le mpumelelo. Sekwaphathuka Ramaphosa, kodwa yami impilo isamile, isuka lekusale ngiyaliphosa Ramaphosa. Ngithi mina kuyena, khumbula, khumbula ukuthi nenja waqeda amanzi ngolimi, kepha uSomandla kasoze akuthwesa umthwalo ongaphezu kwamahlombe akho. Leli phupho usangalifica inqubekela mawuzoguqa ngamadolo ukhuleke. Usungakhululeka, uhambe ukhuleka. Kwathi esekhululekile, kungene wesifazane embatha izimbatho ezimnyama, ekhungwe yifu elimnyama, kusobalwa abezibulo. Umhlaba uzokumangaza, ngiyakutshela. Kungena nje usizi ligcwele ebusweni, izinyembezi zigcwele amehlo. Uthi mina ngingumfelokazi, umkhwenyana wami wahamba emhlabeni, ngangishiyanga namafa. Kusobala lezingane engishiye nazo lapha endlini zizofa, zibulawa indlala. Ngizibona ngihlulekile ukudlala indima yami njengomzali, ngoba abanye abazali banikeza abantwana babo amagama ezalo alungile ukuthi nifunde, niphase, nibe ngodokotela. Mina ezami ingane zazi lamazwi: niphake kakhulu, nidle kakhulu, nisuthe, niphathele laba abancane ekhaya. Sebesaba nakho esikoleni ngoba abanye abefundi bababiza ngezinja. Uyakhuluma lo mama, mina ngilusizi, inhliziyo yami iphenduka iphepha, ngiyadabuka. Uthi okubuhlungu kakhulu, ayikhona eyodwa ingane ethola imali eqolo kulezi. Impilo iba nzima kakhulu njengoba kuyimpelasonto. Akekho umakhelwane othi usekhathele mina, kodwa mina ngiyabona ukuthi sebekhathele mina. Sesifole kwasayona imbuya lesisoyidla ngothi, noma ngabe kuthiwa sayithola imbuya esisoyidla ngothi, sesifole ngisho lona uthi esisodla ngalo le mbuya. Umhlaba uzokumangaza, ngiyakutshela. Izinyembezi zivele zizehlele, ngiphumele phandle, ngithi ngiyoshawa umoya, ngisamile. Kusondele kumina isalukwazi, sithi mzukula, ngisakwazi. Ngisuke ekhaya endathakusa. Bengifisa ukuthi kube mina oqala kulayini. Ngiyaxolisa ukuthi angisabulisanga, kodwa isifiso sami asisenzekanga. Engifuna ukukutshela kona ukuthi uyisibusiso ey'mpilweni zabaningi. Lalela, umphakathi bengakithi udina uganungwamo. Sihlala nesithi emphakathini, igama laso ukufa. Lezi sesashiya abaningi bedideka umqondo. Namhlanje ngibicwa ngobele inyama angayidlanga. Sosobala le nyama bafunza ngenkani. Bathi ngumthakathi futhi bazoshisa lo muzi. Le ndaba ngitshela wena ngoba ngiyazi uyikholwa. Ngoba nalaba bengithi bangamakholwa bangikholwa. Nalaba bengithi ngizobalekela kubona bomndeni sebangikholwa. Mina-ke sengisilindele lesitha esibizwa ngokufa. Ukhumbule ukuthi nakwena sazofika lesitha. Sifika ngendlela eziningi ezilandelekile. Mina sengiyazi ukuthi sizofika ngayiphi indlela elindelekile. Qhubeka kulapha abanamanxeba enhliziyweni zabo, lokho kubanikeza, lokho ubanika amazwi enduduzo abawadingayo alindelekile. Uzubatshela ukuthi isikhathi asikadliwa yinja. Usale kahle nomsebenzi wakho omuhle. Umhlaba lo unezimanga futhi uzokumangaza. Umhlaba uzokumangaza, ngiyakutshela. Abanye bangishiye ngibambe ongenzansi, abanye bangimangazile, ngihlulekile ukubasiza. Somandla, usiyobasiza. Ngimbongi echazayo.